Kusukela ngo-2010 iMoses Mabhida isisingathe imidlalo yama-finals amaningi ukwedlula zonke ezinye izinkundla ezikhona kuleli. Ngabe-ke yini eyenza le nkundla ithandwe kangaka futhi-ke kungani iPremier Soccer League ithanda kuyisebenzisa? Sithole le final ngesizathu sokuthi maningi ama-final esesike saba nawo la eMoses Mabhida Stadium. Siyathemba ukuthi lokhu okuhle sikwenzile ukuthi sibe nama-final ayimpumelelo eMoses Mabhida Stadium. Ingakho i-PSL ithe yasinika le final ngoba iyazi ukuthi ukunika thina le final njengeMoses Mabhida Stadium abathathi i-risk abazoba ney'nkinga emveni komdlalo. Amaqembu amakhulu emhlabeni Man United neMan City aseke adlala kule nkundla. Inamagumbi okushintshela aseqophelweni eliphezulu. Abaphathi benkundla bathi iMoses Mabhida ayisiyo nje inkundla yokudlala ibhola kuphela, kepha-ke inika nabalandeli ithuba lokungcebeleka ngemidlalo ekhona. Kubalulekile ukuthi abalandeli bafike ngesikhathi. Ama-gate azovula ngo-4:30, umdlalo uqala ngo-8:15. Okubalulekile ukuthi akushaya amahora amathathu usukhona ngaphakathi. Istadium sobe sivulile usuku lonke. Laba abafuna ukuza kwi-Sky Car beze bazojabula estadium. Kulindeleke abalandeli abangu-52,000 ukuba bagcwalise le nkundla. Kanti-ke umdlalo wangomgqibelo kuzobe kuyifinal yesikhombisa nengenkulukazi.